Hey yo guys, it's your boy King Ginger Cream de la Cream and welcome to Home Affairs mntanami. It's about that time. It's going crazy. It's going bananas. Silana bafethu, ngizosiza my sister. Uyangikhalela uthi King Ginger indoda yami ngathi hayi ikuyi-strike ngathi ibambe isiteleka. So ngisacela ukuthi ungisize ngikwazi ukulahla lo muntu ngizokwazi ukumove on ne-life ngithola abantu abaserious nge-life. Uthi my sister ufuna umuntu oserious yena nge-life. Hayi umuntu nje ukwi-stacking. Take me to it khona sizoza ukuthi namhlanje i-Home Affairs isiphatheleni. Angisakufuni King Ginger TV, take me to it. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi mtimanje umabuyo bambolunye uhlasa. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break out. No way, breaking up now. My sister, hey, what made you go to why the Get it Mzansi, it's Bebele King. Kuthiwe wasani kuthiwe ngishikati lasemzini. Tatazela ulamthuthu kamamdala ngoba uKing Ginger usefikile uku-YouTube and uyena manje obusayo. Everyone is glued on this one because we all want to find out ukuthi kwenzakalani. Umuntu usuke sekwenze njani seyolahlwa ku-King Ginger TV. Ulahlwa ngoba usuke usuleka, ulahlwa ngoba usuke usubhayiza, ulahlwa ngoba usuke usudomdom. Yimi ingilosi yokuhlukanisa abantu abajolayo. Yimi engine right yokunigqilaza emjolweni. My sister, wazi uzongifakazela. Hlala ngapha mntakama. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Igama ubani my sister engicela usichazele ukuthi why usibizile. Ngithanda ngadla. Thandeka awu dladla. Konje odladla omgamatele. Umpembe. Awuyazi ungabusashwa ngikhumbuza udladla walapha kuyitsonga. Ya wangikhumbuza udladla kunobaba dlala i-character kadladla engichaza kabi. Sisi wami madladla. Yebo. Kwenzakalani? Hayi, lo muntu ngifuna ukumlahla manje ngobani? Ubani lo muntu? Uvusi. Okay, kwenzakalani mina noVusi niyathandana? Uyalekha manje siyathandana but nje uyalekha ezintweni eziningi akasawondla endlini. Akathengi kudla, uhleze nganamali njalo, uhleze ekhala njalo nje ayangisa understand ukwenzakalani naye ngoba ayacha ngisamfuna impela ke manje. Kanti wena sister maniqala nithandana wena noVusi. Ungathandana naye ngoba umthanda, wawuthandana naye ngoba ukunika imali? Cha phela angathandani naye ngoba nakho kumele ngondle yena kanti indoda ubani? Angithi yena kumele ngondle lapha endlini. Marube kondla. Angithi manje senze njani ngoba phela mina ene khona izingane lapha endlini. Manje kwenziwe njani? So awusamfuni ngoba uyaleka. Angisamfuni. So wena somtholile nomunye ke ongalekhi ke mhlawumbe koqinile ke okuphayo ke imali njengoba ke usuthi ke uvusa kakuphi imali? Angimtholanga ngomthola ngendlela. Angimtholanga. But nje ngifuna ukuhlala ngedwa nezingane zami ngoba manje vele kuyafana musu ukhona akekho kuyafana. Sisi wami. So awukho umzamo awenza mhlawumbe ubonayo ke? Awukho unalokho uyahamba uphuza utshwala nabangani bakho. Into engayaziko ukuthi le abangani imali uyithatha phi lokuphuza utshwala nabangani bakho ubuhleze buyedakiwe ngaso sonke isikhathi. Uyadakwe njalo kodwa kanamali. Uyadakwa kanamali kodwa le yokuphuza unayo into engixaka yile wayengahambe emarket and amadoda akuswela umsebenzi. Uyahamba uyohlakula amagadi abantu wenza noma yini ungwengwe yini. Amadoda akuswela umsebenzi. Manje kumele kube yimi la endlini engondla kanti ubani indoda kahle. So yena ukhamisile nje manje. Ukhamisile nje angazi kuphela into ayenzayo ufuna ukudla mebuye endlini. Ufuna ukudla manje kumele odle ubani? Ngeke ngondle ingane ngiphinde ngondle yena. Unane energy yokufuna ukudla ohamba yodaka mase efuna ukudla. Angithi suke sedaka otshwala. Sengena necapha lapha endlini. Hayi mlahla. Hayi ngimlahlile vele. Angisamfundi nje. Yeah, mlahla. Namhlanje ngiyamtshela. Yeah, mlahla.
Mlahle. But ubumthanda yena. Yini into obuyithanda ngaye ngaphandle kwemali yakhe? Angithi ubesondla kahle nezingane. Unekhanje kahle athi ubeninakekela yonke into i-right. Inkinga nje ilapha etshwaleni kahle kahle. So imali yakhe lebesithanda. Utshwala. Iyona yenza ukuthi elahleke lo msebenzi. Bese dawa kakhulu. Bese dawa kakhulu bamxoshwe emsebenzini. Manje zomenzani ke manje lo muntu loyo ongacabangi. Shutha akacabangi la ekhaya. Lento ayicabanga yinkambi kuphela. Welcome. What's up mfethu? My brother too said dawa kakhulu. My sister uthi uyawehla. So my sister sama options awu2. Yabo nje basenilethe ngebhasi nobabili wena nendoda yakho. Une option yokuthi ke manje uvusi mina ngizomnika u50 Mangimnika u50 uzogibela itaxi la abheke ePri. Ore uvusi wena mawuqeda ukuhlukana naye senibuyisele nobabili lokushina ngale ibhasi leli so wena ukhetha kuphi? Akahambe yedwa. Ahambe yedwa ne? Angeke ngihambe. Awungikhiphele le ndoda lethiwa ithathe strike ayisamondla my sister lapha emotweni uyibekela ngifuna izongichazela ayehle nje ebhasini lasekhaya. Angeke ngisakwazi. Manje uma efika lana yini into ufuna ukumtshela? Cha ngifuna ukumtshela ukuthi into engimlethele yona la kahle kahle. Ngizomtshela nje ukuthi cha hlukani mina ngosana nengane zami ngizoyibonela ukuthi sokwenzani. Yebo, hayi angisamfuni ngiyamlahla. Hayi ngiyamlahla ngikhathele. Yo kade ngangibekezela. So uzokwenza njani nalo ozomthola ngendlela mawuthi uyamthola uthola ukuthi naye mawutho uthi nawe uyafana naye. No yikho ngithi ngisazohlala ngicabange. Shothi and sister awubona ukuthi mhlawumbe inkinga nawe ingaba ngakuwe mhlawumbe uthi ubuye uyifune kakhulu. No kumele ondle mos. Okay. Awu mfethu kamba kanjani? Ubanika my brother? Nguvusa. Uvusa umavusana. Thank you mavusana. Mavusana mfethu ngiphethe imama lakho lana. Sure. Ya uyangichazela la wena uthandana kahle ngakhona, nada we umthanda kahle ngakhona. Wena ungathini uyithandayo ngaye? Kusho ukuthi mina Bram ngakhula nganabazali yabo. So lento ekuthiwa imother figure ayazange ibe nayo. So kusho ukuthi uthandeka la uyiyo yonke into engiyifunayo emntwini wesimame, udadewethu, uma wami, uyisithandwa sami, uyiyonke into kumina. Ngiyakuzwa mfethu. Manje uthandeka lana mfethu ungathi yini nje okhalela ukumkhumbuza yona esenike nadlula kuyona emnandi umenzele izinto ezinhle uthi nje ukumkhumbuza nje ukuthi uyakhumbula yini ngikuthengela uchocolate noma ijuice nje awungidonse ungifakela webafuyazi ukuthi sekukuningi wena Brian ukuthi angisakhumbuli yabo ngoba zibhaya into ijuice zibhaya just ukuthi sekuye kwaba nesikhashanyana ngoba khona nje izinto esisadlula kuzo kodwa uyazi nayo ukuthi suka kude mina naye. No mfethu uthandeka nento afuna ukukutshela yona Thandeka umtshela Vusi into engikubizele yona le kahle kahle engibizele yona la hayi ngizokulahla mfethu ngoba hayi ngisakhona ukuqhubeka ngithandane nawe ngoba wena uxoshwe emsebenzini wena khuda kokutshwala mawubuya ntambama uphuma etshwaleni ufika ugagaza icapha ufuna ukudla angeke ngondle wena ngondla ingane mina hayi shem cha ngakufunda impela kumele uhambe phela uyibonele ukuthi wenza kanjani mina ngizosala la ekhaya nengane ngisakwazi yangana sizeleni la ngizela ukuzokutshela lokho ngizokulahla impela manje angeke ehlisa umoya Vusi because uyazisho izinto okuyizo lezo ongasazenzi mtshele sister ukuthi yini le angasayenzi enza ukuthi ulokhu awondli lapha ekhaya awusakhona ukuthenga ukudla wena phela abafana kahle kahle abawuswela umsebenzi bayakhona ukukhatha amagada abantu ulihane yonke into nje abafana bawuswela umsebenzi kahle kahle banemsebenzi eminingi kodwa wena ukhetha ukuthini uhambe ukuthi uhambe uphuza utshwala nabangani bakho iyophuza utshwala awuyisweli uma ufika ntambama gagaza ichapha lapha endlini ufuna ukuthi lokho uthe ngoba abantu baningi uthi uma isister siyakusaba hayi angeke angisakhona bona ukuthi uhlala lapha Thandeka yini hayi sama ungenzi kanje hayi angeke angisawusho ngeke ngushihle lo umqondo bo cela ungangehlisi isithunzi Vusi ungambambi Vusi akuvumelekile ngambambi akuvumelekile
Mama ingane zami ngicela ungangehlisi isithunzi. Mfowethu uthi wena use-right ngawe awufuni Abafo phela nawe. Babe, Kade ngangikhuza. lalela. Kade ngangikhuza ngicela ungiyekele. Kade ngangikhuza. mtshela usasemfuni sister. Angisakufuni akuzwakalini angisakufuni zibona ukuthi wenza Sana sami lento singayilungisa. Awuhambe etoleni bakho lapho mhlambe bona bazokusolvela la buka khona into engisebenza kuyona kumanje. Usebenza kuphi Awichaza le plan yakho le usebenza kuyo. Sana sami ngiyakutshela kuzoba right. Ngicela ungiphe ithuba. Etoleni Kimi nawe. wena uhamba liza loshona ilanga ufika ugqekaza icapha endlini uyilungisa nini lonto leyo? Sifuna ukuzwa le plan osebenza kuyo. Sibone useyi-approve yini. Baby, uyangazi sesidlule kokuningi. Ungahlangana ngobhebi nje. Ungalingi mina nawe Kwaku ubaby ex-baby. Yini ungayisho le plan osebenza kuyo Mavusana? Yami mama singakhona ukuthi sikhuluma ngale nto ngasese. Mavara hayi. Nje soyikhuluma ngasese. Oh usufuna ukungicross. Ayikho. Lokho engikusho njengamanje ayikho into engizoyishintsha. Angisakufuni. Kodwa lento ungeke uzokhona ukungitshela endlini uzobukisa ngami phambi kwabantu kanjena. Uright khona sila. Ngikhathele shem. And awutham my sister uthi akasabuyeli nawe emuva so wena sokunika u50 welcome. Sokunika u50 rand ugibela itaxi la ilocal iyokuqathaza lapha eBree from eBree ubambe elokishini. Now mfethu bamba vusi. Angihambi nawe mina. Bamba vusi. Akona wena ngalo 50 rand wakho. Wayisha mina ngo50 rand. Evusi uzowudinga lo 50 rand uzofika ngani? Evusi uzofika ngani eBree? Ufika ngani eBree? Angangeni nje ebhasini lami akaqombole ngeenyawo aye eBree uthi uzohamba ngeenyawo. Akahambi. Sokhambisa wena my sister yeso ngawari sokhambisa lo ngizothenga ngawo into engiyithandayo ya ohambe vele ya sister uzizwe njani njengoba umtshelile hayo yazini sengivele yazi kuyayikhona ngathi ikhonto ehlaya emahlombe manje ya uyambona futhi uyambona ngathi akakuncengile ungishayina ngemali cabanga mfethu ungishaya kanjani ngemali enganayo vele manje uma ucabanga uzohamba ngani uzohamba ngeenyawo mhlawumbe unayo ephaketheni kwazi bani eyotshwala usuke ayithathe iphi shuthe uwinkinga la bekuthonyelwa wena ingane zona asayicabangeli zona uyabona ukuthi kahle kahle shuthi ingqondo bengayisebenzisi ingqondo uhleli phezulu kwayo sister welcome uzokufaka ebhasini sokuhambisa endlini ne okay ngiyabonga futhi welcome thatha my sister mfake ebhasini mfethu sivele simhambise bhuti omdala 50 rand leyo ngicabanga ukuyibonela ukuthi ngingaya yini ngawo ebonela hey yes welcome King Ginger Cream de la Cream Home Affairs mntanami sathi shwiye lokishini siyo drop my sister sothela my brother ngedust ngoba somdlula la endleleni hey yo Chris do the right thing take me straight home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Got some demand to Mabuyo, Bampolulu, Stars. Welcome to Angie Sato. On this show is whereby I give people a platform to break out. No way, bring it up now. My sister, hey! What made you go to inkinga usekhathele isena